Kuyintokozo ukuthi siphinde sikhulume nawe. Kafushane nje udaba lwamaphupho igaba uphasa ulingezi okufanele. Subscribe bese like le video bese uba imember ngokusenza le link lapha ngezansi. Ikhona i-account number ongayisebenzisa ukunikela kule channel. Sihlupheke ngokunikela. uNkulunkulu ekulonde kubusise usenze amalungiselelo okunikela. uNkulunkulu bonke laba ababili abathathu abanikelayo ebabusise ebandisele kubusise izizukulwane nezizukulwane zabo. Upreacher Dlamini onoma ke Pretty Dlamini uthi uphupha uqhaqha inwele bukade uqinile. Nkosi yami ngiyabingelela ntombi endala bese ucela bese ubuza. Number 1, uma uphupha uqhaqha uma uphupha umqhino singathi thina kuwuphawu hle kakhulu uma uqhaqha ke lusho ukuthi ekugcineni uzokwazi ukuxazulula izinkinga ebezixakile futhi ebezicindezela. Number 2 futhi asekusho ukuthi uma uphupha umqhino sikuthatha njengophawu ngelubi kakhulu uma uqhaqha umuntu omaziyo. Lusho ukuthi lowo muntu uzokutshela mhlawumbe inkinga noma imfihlo enkulu futhi akucele ukuthi umnikeze usizo neseluleko. Kanti singabe sithina number 3 futhi uma uphupha umqhino kuwuphawu ngelubi kakhulu uma uqhaqha umuntu omaziyo. Lungasho ukuthi lowo muntu uzozi wena mhlawumbe uzozinika isikhathi esanele sokuxazulula izinkinga ezinzima lo wamuntu abhekene nazo. Kungenzeka umuntu ozana ixazululo, ozozana ixazululo, ozozana isombululo, ozozana usizo, yabona kulowa muntu. Number 4 futhi uma uphupha umqhino kuwuphawu olubike uma ugunda umqhino. Lusho ukuthi usuke uzophonsa ithawula entweni ochithe isikhathi esiningi namandla ukuzifezeke. Ngoba umqhino ufuna uqhaqha kodwa uma ugunda, yabona. Number 5 futhi ubuphupha umqhino kuwuphawu olubi futhi uma ugunda umqhino wengane. Lusho ukuthi mhlawumbe kungenzeka uzosenza indluzula futhi uzochithela intukuthelo nokukhungatheka kwakho mhlawumbe kumuntu ongakwenzanga lutho futhi omnene, yabo. So siyabonga uNkulunkulu engathi ngakulonda ke kubusise usabheke leli daba lamaphupho. Akhohlwa ukwenza okufanele. Uyalike, uyasubscribe, become a member, there's a link bese uyanikela kwi channel. Khona i-account ongayisebenzisa. Bakhona ababili abathathu abayihlupha ngokunikela uNkulunkulu ababusisa.